Sasha umlamuli lo umfana waSibisi phansi babananga umdlalisi wey'ntombi zabo babananga maqede zimnike uthando kusonga amasokazi ethi hhayi yoshona engasawadla inhlamba umfo wamahlaba yena mina usaphila kuze kube namhlanje. Bafowethu, ngaphandle kwendlela yamadatha enu nje engakho namhlanje, ngicela ukuthi sivote, sivotele umlamuli kuma-Life Changers Awards. Njenga-last year umlamuli wayithola indondo kuyi-best male, so ngiyacela na this year futhi siphinde. Kuyagcina mhla ka-12 September ukuvota. Uma uvota, uvota kanjena-ke, uzobona nalapha esikrinini sakho uthi dlaba best male artist, bese ubhale igama elithi Mlamuli ekugcineni, bese uzothumela kwinombolo ethi 41392. Bese ngiphinde futhi ngicela ukuthi uma ngabe mhlawumbe ukhona okudingayo, ngoba i-SMS ibizwa 150, uma khona okudingayo uzongilandela lapha ku-Instagram. Nansi i-Instagram lapho, uzothi umdlalisi. Kwi-Twitter yiyo futhi leyo ezovela lapho kwisikrini sakho, umdlalisi_Sibisi. Kwi-Facebook kusewuwe njalo, umdlalisi Mlamuli Sibisi. Inombolo yiyo le, 0799 439402. Umdlalisi wey'ntombi zaphansi kobabanango lo, maqede zimnike uthando kusonga amasokazi ethi hhayi. Ungiphehlela amanzi amnyama ugogo womntanami. Ungiphehlela amanzi amnyama ugogo womntanami. Ungiphehlela amanzi.